okhulumayo nguSibongile. Kulesi siqephu lesi esilandelayo sizobe sigxile kuma-cube roots. Lana sinikiwe isibalo sethu ukuthi sisixazulule. Sine-cube root 27 kanye no-a to the power 2 no-5. Ngiyaxolisa no-b to the power 5 kanye no-c to the power 3. Lana sibuka esingakususa ngalo cube root futhi sibuka ukuthi yini esingakuguqula sikwenze i-cube root sikwazi ukususa le esinikezwe yona phezulu. Engizoqala ngako lana ngizoqala ngale nombolo esithe saphiwa yona la lo 27 ngizozama ukumyenza futhi ngimxazulule kuzophuma i-cube root ezosusa le engaphezulu. La kule 27 ngingathi u3 ngimphinda ngo9 kanye no3 engizomphinda ngo3. Lokhu esikubonile kusinika i-cube root enhle kakhulu la sizothola u3 to the power 3 ezokwazi ukususa le cube root esike sanika sona ethi simbhalo u3 wethu. La sizothi 3 to the power 3. Uma sesiqedile ukwenza kanjalo sibuyele esibaleni sethi la ekulandelayo kuno-a to the power 2. Lo a to the power 2 akukho esingathi siyakuguqula uzohlala anjalo. Into engizoyenza manje ukuthi ngimbhale le ngasekugcineni. Uma sengiqedile ngizoya ku-b to the power 5. Lo b lo to the power 5 singakwazi ukumxazulula. Ake sambe siyomyenza la eceleni. Uma ngino b to the power 5 ufana nokuthi ngino b to the power 3 engizomphinda ngo b to the power 2. U-b to the power 5 lo esinikezwe wona abo b abahlanu b ngimphinde ngo-b ngimphinde ngo-b kanye nomunye u-b. Engikenzile la ngibe ngamthatha lo wokuqala ngenza u-b to the power 3 kanye nalo wesibili ngenza u-b to the power 2. Esikutholile u-b to the power 3 lesombhala eceleni kuka-3 to the power 3. Ngicela ukuguqula b to the power 3 bese le esiyitholile u-b to the power 2 sombhala la eceleni kuka-a b to the power 2. Uma sesiqedile siyabuyela esibalweni sethu sibheke ukuthi yini esele ngu-c to the power 3. Lo c to the power 3 uzongena kulesikhala esithe sasishiya. Sizohamba siyombhala la ngaphakathi c to the power 3 bese sifaka i-cube root yethu. Uma sesiqedile ukufaka i-cube root yethu sizogxila kulo esikenzile kamuva sizame ukuthi sihlele. Okunye nokunye lokho esikenzile sizokufaka i-cube root yayo. Sizoba nama-cube root amane. Ake sibhaleni la kule mpendulo yethu lelandelayo sizothatha lo 3 to the power 3 simenze abe ne-cube root yakhe. Nango-ke cube root 3 to the power 3 engizomphinda ngalo b to the power 3 kanye ne-cube root yakhona. Bese uma sengiqedile ngiye ku-c lo olandelayo ngimphinde ngithi cube root ka-c cube root ka-c lo simtholile to the power 3 engizomphinda ngalo cube root ka-a to the power 2 kanye no-b to the power 2. Lezo asizihlukanisi ziyeka zinjalo ngoba angeke sazixazulula u-b kanye no-a. Cela ukutshintsha. Uma sengiqedile ukwenza kanjalo-ke ngizozama ukuthi ngigxile kulabo cube root ngisuse lama cube root lanke sithe sanikezwa wona. Lo 3 to the power 3 kanye no cube root wakhona izosinika inombolo
masicela ukuguqula izosinika inombolo ka3 kuphela. Lo b to the power 3 sizomsusa nalo cube root asinikeze izosinika u-b kuphela. Lana ku-c to the power 3 kanye no-cube root sizobasusa sithole u-c yedwa. Sithola u-c yedwa. Uma sesicedile ukwenza njalo, sizobabhala nango-3 wami, no-b kanye no-c engizomphinda ngalo cube root le esinikeze yona kanye no-a to the power 2 kanye no-b to the power 2. Lena-ke impendulo yethu esiyitholile, kodwa ngicela ukunikhombisa enye indlela esingayenza ngayo. La uma sibuyela la ngaphansi, lokhu singakuthatha sikubhale la ngaphansi sithi 3 b c ngifaka ama-bracket to the power 3 bese ngithatha nayi i-cube root esithe sanikezwa yona le engizoyibhala elandelayo. La sinikezwe le cube root le sobhala yona bese ngibhala le cube root ya a to the power 2 kanye no b to the power 2. Uma sengicedile lapho, le power 3 izosusa le cube root sibe no 3bc one cube root ka a to the power 2 kanye no b to the power 2. Lena-ke siyenze ngendlela ehlukahlukene, kodwa into engiyithandayo ukuthi ekugcineni sithole okufanayo, sithole imiphumela efanayo.